Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Kubikwa ukuthi babamba umoya abangabathandi bentandokazi yomsakazo Ukhozi FM uZimdolabiyeli emva kokuba engeniswe esibhedlela namhlanje. Nginibingelele ngiphinde ngilamukele izindabeni zezwe Medic amalam usibonga konke wakantwanda Mothanda ungangibiza intatheli ka YouTube. Basale beshaqekile abantu ngesikhathi kugula umsakazi kungazelele umuntu ngesikhathi esemsakazweni ohlelweni lakhe namhlanje. Lo msakazi okungazi ukuthi ngabe ugula kunokuthe kwambamba kube ukuthi bekumphutuma impela sheshisa ngesikhathi esakaza esemsakazweni kube ezephuzunyiswa esibhedlela ngokukhulu ukusheshsha kube ukuthi ke lokugula obekumphethe bekumvala namehlo engakhona nokubona emehlweni kube ukuthi ke ube esethola usizo oluphuthumayo wabe esephuzunyiswa esibhedlela kwaziwa ukuthi ngabe kube yini imbangela yalokugula okungakadalulwa esikhathini samanje. Abantu ke esikhundleni zokuxhumana basale belokhu bebambe ongezansi babe nokuphawula okwahlukahlukene. Ubakhulule uthe Ukhozi wabe sefaka amaflag abomvu ureal Nqubeko Ndlela kwaNongoma uthe uqinile umuntu wabe esefaka inhliziyo eziphukile. Umthokozisi Guzasta Mthalana uthe lolu Khozi wabe sethi ayibandlu ushwele baba uthe kufuneka itende lemvuselelo lapha ya AKE Masinga Station konakele kakhulu. uMalibongwe uthe khona inkunzi malanga yomthakathi Ukhozini ulanda eBergville lo muntu wakhe. uGeneral waseMandaba RSA uthe ukweleta inyanga enkulu makhwaphenyoka washo wathi iziginci ziyokhala bevaleka amehla bamkweletayo izizumbulu zemali izinto ziyokwenzeka kubukwa izwe lonke. uZimdola akaqhubeke noma akaqhube obhululu bakhe babuyisele inkanyiso esigodlweni. Bafethu maningi kakhulu ama comment ngizofisa mina ukuzwa ukubhala kwakho ngalolu daba khona lapha kuyi comment section. Mina nje intathela YouTube sengiphuma kanje ngithi awungibambe evidweni elandelayo.